Isidwaba nepitikoti izinto eziwu-2 engafani. Ngizoqala ngichaze isidwaba. Ngenza ukuthi abantu bayiqonde into yoba nginakho ukuthi abantu kumele bengixhuma eceleni belokhu bethi abantu kukanjani noba ngigqoke umnyeni wami wangikhombisa isidwaba kodwa ngifake ipitikoti. Ipitikoti limele isidwaba. Cha. Ngifuna abantu noma beyiqhubekela bekwenza emzini wabamkhulu babo. Kube ukuthi kodwa bayithola inkulumo bayiqhubekela bona, hayi ukuthi mhlambe bona sebazi ke. Isidwaba siwusikompilo lo muntu wesifazana owumakoti kaZulu oseganile oyinkosikazi ongeke enzele ngisho umcimbi wakho wesidwaba uma ukuthi akasifaki, ongeke futhi ahlale esithebeni namakhosikazi uma engasifaki isidwaba. Lesidwaba asigqokayo esimbophezela ngisho ngabe kuthiwa umuntu osemncane na 19 years 20 angeke azakwazi ukuye eBhishi lapha afika bhukude eBhishi. Uzosikhumula kanjani isidwaba eBhishi? Ngoba isidwaba esengikhuluma ngaso isidwaba esihlala ngaphansi osikhumula mawulala embhedeni. Uma uvuka noma uthi uphumela phandle uyasibhinqa noma kanjani uyinkosikazi. Esilula esingaphansi siyeke lesomgcaco esigqoka mangabe zushaya esithe kuba sidi. Sikhuluma ngesidwaba manje esikwelusayo sengona phakade esirecognize njengonkosikazi wakuleli ekhaya. Siwusikompilo lo muntu wakaZulu wesifazane oganile. Kanti ipitikoti liyagqokwa inkosikazi, liyagqokwa futhi umuntu ongagananga. Kodwa sewumama osemdala anti kulelo khaya oseyikhulele nje ofika igqokele bese igqokela ipitikoti lakhe. Alinamkhomo, alinambandela ngoba vese liyinto engasilona usiko lwethu namaZulu. Cha. Khona uzobuza hayi nganaka namabhlow nengubo asilona usiko kodwa manje ziyagqoka yini ngagqoka amabheshu. So bese bachazela abantu laba ngoba kunabantu phela abangafuni ukuzwa. Isidwaba isona esirecognize unkosikazi noma isona sivumelekile ukuthi unkosikazi asigqoke imihla yakhe yonke yokuphila. Inhloko isidwaba kulokhu kumchaza njengomakoti kuleli khaya. Ingakho kukhona ngisho lezinhlolo zethungelwe emakhanda engasuki manje la emakhanda eyilokhu zikhona ngezamakhosikazi. Ngoba na angeke kulokhu wenza ikhanda uyinkosikazi lokhu usubona lonqaphana njengeshayini lokuthi ayisebenzi lonto. Umfazi womuntu lokhu ufaka inzipho ezinto ezilapha ayisebenzi lonto. Usungakwazi ngokuyifundela ngokuyisebenzela ngoba nakho uyifundela uyisebenzela. Kodwa nje vele inzipho ukho lapho kuthiwa khona ayingeni khona noma ziyangena kulungile ungazenzela inzipho. Kodwa nje isidwaba esenkosikazi. Kanti ipitikoti lingaqokwa ngisho umuntu ongagananga. Kodwa isidwaba ngingahlala ngesidwaba umuntu ongagananga. Futhi ngicabanga ukuthi ipitikoti lithandwa kakhulu abantu esebegxile kakhulu kwezenkolo. Hayi ukuthi abagqongi abantu abangamakhosikazi ningizwe kahle. Lithandwa kakhulu abantu abagxile kwezenkolo. So ipitikoti nesidwaba akwefani. Inkulumo yami izokucacisela unkulumo namhlanje ukuthi uma usukhumula umkakhe isidwaba wamfaka ipitikoti umfaka into engekho still uyihambela nqunu. Ipitikoti alimele usona isidwaba. Lo muntu mhla edlula usazothwala icala ukuthi awukwazi ukumenzela isidwaba ngoba wena awamkhumula isidwaba. Akakwazi ukuya kwelamathomo engasifakile isidwaba. Hayi ngenza ivideo ngelinye ngathi mina uma ukuthi umuntu wenza umcimbi ekhaya usemsebenzini kodwa kumphoqudha ngoba wenkomo akafike umsebenzi wakho umphoqudha akafaka ibhlukwe thu uyangena nekhaya nebhlukwe efike nokholeki bakhe. Inkulumo yathi cha akangene ekhaya engafike ngaphandle akhumule agqoke ingubo ezofaneleka angene njengonkosikazi. Ukuthi uhamba nokholeki bakhe mhlawumbe uyiphoyisa noma uyisosha noma uyini akusho lutho. Kodwa uma ngabe sephuma emzini wakhe la ngoba la kuzobe kukhona amakhosikazi ahlele esithebeni ephuma mhlawumbe eqhubeke emsebenzini bese ke kuyima futhi ephinde egqoka ini ibhlukwe lakhe ngaphandle komuzi hayi egcekeni ngaphandle komuzi. Isidwaba nepitikoti akusoze kwafana kwaZulu. Ipitikoti into eyifikela nje engasilona usuke yafika nabamhlophe indwangu. Kanti isidwaba into eyusiko lokhokho bethu lo babamkhulu bethu. Miningi imibuzo ibe khona kubantu ngiyabazi. Ngenzela ukuthi ngalokhu uma ngifolela abantu lokhu ngibuza into eyodwa ukuthi hayi manje uma ngabe umuntu umfake ipitikoti kodwa isidwaba bamkhumula ngembuzo yicala lo nkosikazi uhamba nqunu. Ngifuna noma niqhubeka nazo ukuthi niqhubeka nje nenza icala kolo babamkhulu. And futhi abantu abaningi engihleze ngixhumana nabo sebeyayibona abayethe ngangishibona ngasithiwa nimukhumuleleni unkosikazi isidwaba.
lento iyafana nenkosikazi ekholwayo uma kukholwa yona besithi utshwala bungagaywa ekhaya ibiganile engakazasha amathongo icala iyaboshwa kwelamathongo lomkhulu ukuthi yona njengoba igani izoshampa umthetho la ekhaya imithi utshwala bungenziwa noma uthi ikholwa kiphi inkolo mizofika nomthetho ukuthi abungabe usagawa utshwala isiyilahlile njengenkosikazi kodwa makuzothi isakhamuzi sithi sibona umkhulu wase efika ngephupho ethi akuyeke indaba okugawa utshwala mhlawumbe akunezizathu zaba kwenziwa amahewu kuyezwakala okwalowo muzi uma uthi kwampanzi hayi kwangema hayi kwamhlongo hayi kabuthelezi isidwaba nepitikoti akwefani ngiyabonga ethuba